it's fine Mzobe. Ngiyayibona impendulo sizokuhlula. Mfethu, asixoxele. Umzobe. Ubani Umzobe? Umzobe untethelelo isibongo umzobe. Okhulele endaweni yaseMandeni kodwa ke amakhaya ami akwamaphumulo. Yes. Ukudabuka kwamaphumulo ezweni laseThafamasi. Wow. So kulento yomculo uqala nini manje ukubona ukuthi yazi umculo othina umzobe thina besimazi emgidini abantu abaningi nje makhulunywa ngomzobe edukathole insizwe nje siyamazi ngisho abafana bakanze bayazi ukuthi makusuke kukhulunywa ngamagunqela kusuke kukhulunywa ngamabhantami kwakusuke konakele ngomzobe wayesuke khona all of a sudden umzobe uyacula so ingena kanjani le ndaba ngingasho ngithi uNkulunkulu uyena oveze kakhulu ithalente onguNkulunkulu wamonyazi wezulu uke ethi uNkulunkulu amathalente neziphiwo makusetshenziswe nguwe Nkosi okusho ukuthi ke njengoba uNkulunkulu asibusisa wasipha amathalente ngiyakholwa ukuthi uma ungumuntu ke osemusha njengami uma wazi ukuthi noma ngabe thu imfundo ayiphumelelisi ngendlela ofisa ngayo kodwa ithalente emali ikhona uNkulunkulu ekubusisile isebenzise kakhulu so ke nami ngase ke ngizama okwisiphiwo sami uNkulunkulu angibusise ngalo ngase ngithi no ake ngakhe umculo mhlawumbe nawo ukwazi bani ngingaphumelela ngayo empilweni yami athi awusebenzisi iphimbo so ngizwa engazi ukuthi kuthiwa support osayitholile sokufa kwaye wena yakumangaza bungalindele ukuthi abantu bangakutrendisa ngalendlela kubonena ngo TikTok manje sonke sigcina sesifuna ukuthi hayi umzobe siyamazi sasina naye kakhulukazi ebandleni lethu lamaNazaretha aseBuhleni engiyabonga kakhulu uthando abantu abangikhombise lona ngiyalibonga kakhulu ngoba ngiyambonga futhi uShembe ukuthi akwazi ukungiphakamisa esontweni ngomgido wakhe engikholwa ukuthi futhi uma ngasonke isikhathi ngizohlezi ngimthandaza ngimcela ngimncenga ukuthi Nkosi lo mgido akusiyo wami ungowakho ngiyakholelwa ukuthi uyohlezi ngiphendula njalo ngizwa njalo ngazonke ikhathi ngoba isupport yabantu abangiphe yona abangamaNazaretha bayalwa kakhulu ukuthi no nathi singamaNazaretha ake sibakhombisa abantu ukuthi akuselona leli bandla khona ihluthini naseyishebeni nje angithi bethuke ukuthi babetha abantu abaningi kudala elamaqaba laba abangafundile nabantu abangayithanda abangidlulayo abashake yaswengwa lekhaya angithi bensongazi bathi inhlikihli zeyitshebe lezi awuyihluthi zezibomvu manje ibandla selikhombise kakhulu ukuthi ayisekho le yanto ababecabanga ukuthi siyiyo ngabalekela ucash idlengelele khona ivideo yakho ayenzile ethi insizwe intshebe ayigundi intshebe moya insizwe manje uvubuza wacash uma uthi insizwe ayigundi intshebe nathi uyasibala nilabo noma ubukhuluma nje ngabantu nenhlahla uthi ayibala hayi babalekwa bonke wacash like ake so wena yabona uyaqhomana sokuqhomeka ke la ngane kwethu umuntu othanda umculo wakho mfethu nofisa ukwazi ukuthi ke akulandele mhlambe ngeke ngabona ngathi ubufisa nalokho kungena ko song of the year kanjalo kadla ukuthi ke engathi izikhala kakhulu lapha ayiwe kunzima kakhulu kodwa ngiyalibonga uthando abantu abangikhombise lona nabantu ke abangasiwo kaMaNazaretha ngoba baninga abanye futhi abangasiwo kaMaNazaretha abakhombisile ukukhombisa uthando lokungisupport ayibe kunzima kakhulu lapha ke ngathi kuzama impela ngathi ake ngizwa manje ngobhoko ungangeneka ayibasho ukuthi sikhala kakhulu hayi ngane kwethu mhlambe nami ngenxa yesikhathi sami ake ngithi ke yini oyithembisa iNingizimu Afrika esikhathini mhlambe singangonyaka ukusuka manje ngoba siyabona ukuthi nasemcimbini emikhulu suyabizwa nje impela ubambe nezinsizwa nje impela eyiserious egemini cha baba uMshumayeli Majola ngiyabonga baba kakhulu ngibonge nokuba ngibe khona emsakazweni Izwi LoMzansi engikuthembisa kakhulu abantu nangonyaka ozayo futhi ayikusazofikwa kakhulu isazokhala nje impela ngoba iEP nje impela isikhona impela endaweni zokuxhumana ikhona nako TikTok ngikhona umzobe_43 nako YouTube ama-iTunes isikhona zonke ingoma kaMzobe kuyimanje kodwa siphusha kakhulu lethi thina amabhinqa ngoba iyona le esithi asakhe ubuntu sakhe ukuhlangana singamabhinqa singabantu abamnyama kuphele manje ukwebhana kuphele ukulwa kuphele ungcufana sithi nje asihlanganeni siyisizwe sikadingane bathi sizwe sikabana ake sithi siyisizwe silumsuzulu kazwelithini isizwe sesizwe ake sithathe nje ku reset sithathe khona manje lalela
sihlale sihlanzekile ngamabhinqa siphela amandla niwengezwa siphela umoya. Umacilwane uyifakelani le nsizwa leni izosikhulumela ngendaba yamabhinqa ohlelweni lamanazareth. Awusho uma nenza izinto ayizobeka isinkwa etafuleni kunina niyamanazareth, kufanele nisekuba ningasebo amanazareth. Ngiyabonga baba Mshumayeli, amazwi amakhulu kakhulu lawo. Njengoba siyizingane siyintsha sikhulile ngaphansi kwalibandla lethu lamaNazaretha laseBuhleni. Abekho abanye abantu ke kuthiwe ingane enhle ingane eqala ekhaya. Ke kuthiwe into noma uyenza qala ekhaya aqale. Nenkolo yakho uma ingekho ekhaya isuke lenkolo ingeke iphethe kahle singeyini. Njengoba nami ngiqala ekhaya ngiqala kubaba uMshumayeli bethu siqala ekhaya, abekho abanye abantu abangasiza thina, abekho abanye abantu abangasiveza beveza ithalente lethu beveza amakhono ethu uma sizolahlwa abakwethu. Njengoba sincenga kubo kakhulu njengoba ngize lapha ekhaya Izwi LoMzansi ngathinta ubaba uMshumayeli uMajola ngathi baba cha ngisize naye ingane yakwenu. Abantu abangamaNazaretha okuyibona bona ngempela njengoba bengabantu basekhaya bafana njengabantu bakithi. Ngicabanga ukuthi uma sikhala kubo ibona okufanele besiqhakambise kakhulu besiveze kakhulu. Iphelele ngane yakwethu ngicathi wonke umuntu uzwile kuwena. Uma befuna ukuqasha emcimbini yabo ngibonile udlala lapha nezingane plus inhlanhla suthi bele amantombazana alikhonzile nipasobheke noma usondela kakhulu lapho. Uma efuna umuntu ukukumema ke ukuthi mhlambe phela ufike ke uzonandisa mhlambe emcimbini wakhe wenza njani? Ikhona inombolo yemanager yami eubhuti uVusiliyewu ethi 079 504 3587. Ngicela ungiphindela mfowethu. 079 Yes 504 3587. Ngane yakwethu iphelele. Cha mfowethu siyabonga ukuthi ufike emsakazweni Izwi LoMzansi kusasa. Siyoza kuthiwa uphesheya size kuthiwa kuphi sesiyaqala sesithi inhlansuthi njalo le. Angithi mase senivele endaweni right siyaqala sinikhumbula ni inhlansuthi kodwa lesinivalela ngaphandle. Kodwa njengamanje njengoba sisazama sifuna ukuvela befuna ukusiza baba ngasiziyi abasiphakamise impela ngoba mase siphambili futhi lapha liyaphakama futhi igama lokho. Nanso ke futhi lapha engithanda kunabo ukhathaza bebevela ko TV saqala sathi inhlansuthi lela iNazaretha. Kodwa isikhathi esashizela kanzima benginganayo wethu cha inkulu mfowethu ngiyabonga kakhulu bhuti. Ba Right umsakazo wakhe Izwi